aveze your spot in his purpose, aveze what he wants to do with you in his kingdom, because there is the kingdom of God, there is the will of God, but children of God have a role to play in it. And that role has been defined. And it is perfect. And iphelele complete. Hallelujah. Lana ekumele ikulende khona. Isikuyona ikulendile njenge GPS. GPS ungemotweni it you have arrived, because why? Ibone leyo destination ngobani isikhathi. Yasikutshela ukuthi iyofika ukuthi it's complete the root of the sebenzisa. That is what God has done with us. The root of our lives, everything about our lives, is complete. Thina masuke entandweni yakhe, then we must start afresh. When you suke entandweni kaNkulunkulu, you must start afresh with your own will. When you uqale afresh. And intando yakho izokulenda la kungekho predetermined khona. Ngoba uNkulunkulu didn't predetermine your will. He predetermined his will. That's why many inqotshwe eyakho intando. Ayikho into enzima nje into engiqeda kuyikhuluma. Intando yakho. Hallelujah. Omunye umfundisi sonto uchaza i-rebellion. Uthi abantu abaningi, when they think rebellion, they think, mina ngeke hey, not a thing. It's God. That's rebellion. Rebellion is when you listen to the word selectively. That's rebellion. When you listen to ulalela lokho okuvumelana nawe, that's rebellion actually. When we think rebellion, we think to into eyenziwa. Uma kunento enkulunkulu bese uya and it's rebellion. You are saying what? We are fine, but my will be done. How many of us live in that space? How many of us live in that space? Hallelujah. Because that's rebellion. It's not much and much riots or whatever. It's not that. Hallelujah. It is not toi for God. No, it's not that. It is your attitude towards God. Lithi iBhayibheli kufanele sifane noJesu owalalela kwaze kwaba sekufeni. Jesu for the whole period towards his crucifixion. One ngamenza against uNkulunkulu. But even once, the Bible, he obeyed until his death. He died as the Lamb of God. Wafa ayimvana kaNkulunkulu. Ngoba igama elithi imvana limina something, limina someone ongaphikisani nomelusi wakhe. That's why iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyohlukanisa izimvu nembuzi, ngoba ukuphikisana noNkulunkulu umoya wembuzi. Every time mawubona imbuzi phikisana noNkulunkulu. Uthi hayi khazi ngoba you have wena nembuzi. Hallelujah. But no element of mbuzi kuKristu. That is why noma uPeter wayefuna ukumfaka umoya ukuthi avukele uNkulunkulu angayi esiphambanweni, wamela okuyintando kaNkulunkulu obekubuhlungu nakuye.
ngoba mangabe uzinikele kaNkulunkulu awubi nenkinga noma isithatha izinto eziyigugu kuwena noma isilimaza kuwena. Isimo semvu leso, kodwa isimo sembuzi sehlukile, sizohambisana naloku okuhlala kahle. Lalelani, izwi kaNkulunkulu ngeke lihlale kahle njalo kuwe, angeke lihlale ngoba wena ithando kaNkulunkulu does not adjust itself to you. You adjust yourself to it. So that is why sometimes you will find yourself misaligned. You must not try to align it to you, but align to it. Align to it. Ngoba amandla izwi kaNkulunkulu elikhuluma ngawo nako konke okuhle kusekutheni wena ube aligned. uNkulunkulu has stored his power in his will. And abazoyazi amandla wakhe yilabo abahlala entandweni yakhe, abalandela intando yakhe, abalandela izwi lakhe, bazowazi amandla kaNkulunkulu. Hayi bazalwane, nangu umpostoli Paulo wabona amandla kaNkulunkulu mazosindiswa ngisho. Mawabona amandla kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli around yena didn't see anything, but he was the only one who changed, not a was the only one owatshentsha. Ngoba ngeke ubone okuhle kaNkulunkulu ungaguquki. Hallelujah. Ukuze abone amandla kaNkulunkulu wayeka umndeni wakhe wedwa. Ngoba kukhona abantu esibagcina empilweni abasenza singaboni amandla kaNkulunkulu. Basenza singaboni amandla kaNkulunkulu, bahlezi bekhuluma okuphambene nentando kaNkulunkulu, bahlezi bakhuluma okuphambene naloko okufunwa uNkulunkulu. Banomoya kaPeter. uPeter wayethi kuJesu akaye esiphambanweni, angaye kunabantu abathi uNkulunkulu bekhuluma nawe ngento ethize bathi I don't think so, because you have a problem of subjecting the will of God to people's opinions. Babese ubanikeze amandla okusecond guessa the will of God about your life. They second guess the will of God about your life. Ugcina wazibona kunoNkulunkulu. Ugcina wazi imibono yabo kunoNkulunkulu. Kwesinye isikhathi we trust people and their views so much that if bengakakhulumi bona, we are not enough. Those people have been so entrenched in a bad way in our lives. Even when God has spoken, their views must come either rubber stamp, but if they say no, whose word do you take eventually? Hallelujah. I want to use the other day, I changed boss. And I know, he is horrible. He is a horrible manager. I know many people, he charged many people. I know that and that. I know that and that. I said, why don't you give yourself a chance to know the person? Why don't you wait? Work with a person, formulate your own view about the person. Stop ukuzithusa ngofakazi abanye ngoba wazi ukuthi bebamenzeni azabachaja ubungekho. Hallelujah. Hey, he's such a good man. Why must I? Because sithatha izinto ezikhulunywa abantu. Uma uNkulunkulu ayivula ithuba ukuthi uhambe uyosebenza kwenye ikhampani, it's good to do your research about the company. But then uze umuntu oyekile kuleyo company etshela wena ukuthi it's bad kuleyo company. Ngihambile mina that's ngihambile, it's bad. Now, ask yourself this question. Company ngiyofica abantu abasha bodwa or ngiyofica nabanye abasebenza 20 years. Abasebenza 20 years bahlaleleni mangabe it's so bad. Why bahleli yabo ka 20 years? If it is so bad,
lona ohambile. Why bahlela bayi? Noma manje swashiyayo sabe sitshela abantu into ezimbi ngawo. Bese manje ngibuza ukuthi how long have you been in the church? Usho iminyaka bese ngizibuza ukuthi hayi ma. Something is just not adding up. Because yonke into eshiwa umuntu turn into a bad thing suddenly. Ungayi lapho, yo, it's so bad. The culture is so bad. You know what? Everything is bad. Kunabantu bazalwane. Any team is useful mangabe uyi part of it. The moment I say part of that team, the team is useless. Bakhona abantu abanjalo. Banale arrogance sokuthi everything is useful mangabe yena uyi part of it. Hallelujah. Nakhona kumele siqaphele ukuthi umuntu esishebela kanjalo asikele umgosi. Asitshela ukuthi khona kubi ngalendlela kukubi kanjalo. Ngoba always we tell people about how others, how bad is that and that. We don't part of lento eyimbi. Yamebubini lobani. Kunabantu mhlawumbe ongazwani nabo ngoba someone obuye kuleso stroke. Lapho yebo beqalene bas mawutshela ukuthi abanye bahlebe ngoba bebezama ukuthi aplizeki mangabe akunamuntu odliwa. They can't be pleased. Baba uNkulunkulu udragon. Kunabangani bethu bazalwane abawo-dragon. And uma uno-dragon empilweni yakho uzomuworship udragon ngenyama nangempilo yomunye umuntu yompilo yomzalwane. Ngoba o-dragon bafuna impilo yomzalwane. Abasurvive ngaphandle kwempilo yomuntu. Abangani cheka ukuthi abasibo uNkulunkulu bakho yini. Anything ekwazi ukwenza izinto to please it, even when it's not God's will, uzolahlekelwa umzila okuwona, uzolahlekelwa indlela kaNkulunkulu. Uma usuyifica lana bowungayi khona la bengamelanga ulende khona ngoba someone had to be pleased. Someone had to be happy. You had to keep the friendship. Kunabantu bazalwane, they are not looking for friends. They are looking for fans. Someone to worship the grounds they walk on. You are no longer a friend because you disagreed. You are no longer a friend because you corrected. You are no longer a friend. You are no longer good enough because you are wrong. Suka lapho lithi iBhayibheli wabathatha uJakobe wabeqisa. Lithi iBhayibheli wasubambana noNkulunkulu. Uzohluleka into zaNkulunkulu ngenxa nabo. Kunento zikaNkulunkulu sifuna kusuke eduze kaNkulunkulu ezofuna usuke ebantwini ube wena noNkulunkulu ngoba abantu bazalwane sinomsindo so much that God cannot be heard. Kunabantu abaclose nathi abasetshenziswa uSathane against the will of God. Kunabantu abaplantwa uSathane to obstruct the work of God in your life. If awuno iso lokuhlola uzofika la baya khona kunala uNkulunkulu akubekela uye khona. Kumele wamukele
Ukulahlekelwa abantu duduzwe ukuba noThixo. There is one key in life that we need to pray for. Being content with being with God. The Bible 42 1 to 6. Hallelujah. Job 42, verse 1 to 6. uJobe wayesemphendula uJehova wathi, ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Ngubani ositheza iziluleko engenakwazi na? Ngikhulumile ngingakuqondanga, izimangaliso ezinkulu kunami ebengingazazi. Ake ungizwe, kukhulume mina, ngiyakukubuza wena ungazise. Ngangizwile ngawe ngokuzwa kwezindlebe, kepha manje iso lami liyakubona. Ngalokho ngiyazinenga, ngizisole othulini nasemlotheni. Amen. Hallelujah. We know the story of Job, bazalwane. I don't need ukuthi ngigeqa amagula ngiyosilanda lana siqala khona. Angithi sasazi story saka Job ukuthi wayencike kaNkulunkulu ethembekile kuNkulunkulu. One thing that I need to remind you, by the way, Job was like you. He was not a Jew. Kunabantu abastrugglisha nge-distinction yomJuda nomuntu ongasiyena umJuda. Job was not a Jew. But amandla kaNkulunkulu abonakala kuye. Huh? Hallelujah. Now leli Bible wayethembekile uNkulunkulu watestifya ngaye kuSathane. Wathi ngoba uyazi ukuthi wethembekile kimi. uSathane warationalize. Ngoba uyamazi umuntu uSathane. Wathi uthembeke uJob ngoba umphe konke. Ngoba uSathane uyasazi ukuthi sithembeka kakhulu masinayo yonke into. Nezwi kaNkulunkulu liyashelela emalimini ethu mangabe yonke into ihamba kahle. uSathane uthi kuNkulunkulu uthembeke ngoba umuphe konke. Leli Bible uthi susa ke konke sibone. Uyasusa uSathane. uJob uyathembeka still. Ususa ingane zakhe uJob uyathembeka still. Eventually uthi hayi kodwa umbiyele. Nothing can be done to him. Nothing can be touched. Just touch his flesh. Thinta inyama yakhe uzombona. Mgulise. Uzobona inyanga ezogcwala kwakhe. Mgulise. Uzobona izangoma ezomgidela. Mgulise uJob. Uzosuka kuwe, uzogcwala emathendeni abuye neingodo namanzi. Mgulise, touch his flesh. Okumanje umile nzi akamuvi. Kodwa uma ungathatha inyama yebazalwane, ayikho into echallenger njengokuthi inyama ibe tormented. Sonke yabona mangabe ushakwa ukuthathelwa izinto. Maye uma ungathintwa inyama yakho. Uthi umuhle uvuka unamashubaba. Abekade behlabelela ubuhle bakho bakubuza ukuthi kwenzakaleni. Udumo lokhu kulithola ngobuhle lunyamalale. Amsho ungabaleka nasenkonzweni ngoba udumo lwakho lubalekile. Angikhona ukuze enkonzweni bazalwane bayongibuza ngiyothini. uNkulunkulu wathi thasha uJob. Ngenzakalani mangathashwa wena inyama yakho? Hallelujah. Kunogogo besikhonza naye eThema. Bazona abaningi bazomazi uGokufuki. Logogo ubethe egula, ubumbona ephuma emotweni. Ukuthi hayi kunzima namhlanje. Kodwa umbone ethi kube nabagula lezani yena abahleze ekhaya.
yena eloke athi afika ahlala esitulweni akhonza uNkulunkulu aphinde abanjwe ngapha nangapha. Haleluya. I'm sure abanye bazathi hayi bekangenabo ubuhle ebekaza ezobuzwa ngabo ngoba bazalwane, we are more about image than God. Our images are more important than God. Worshipped if anginempahla ezinhle. Be worshipped mangaba nginandisha engizobukisa ngayo. May not worship ngabe have something ngayo. You know, we need to have something eyibonwa abantu ezothi masikhuluma ngayo uyasebenza kube into ebonakalayo. Wabuzwa omunye umfundi uNkulunkulu umbuse ngemoto. What me veza waveza iDatsun lana ama-Datsun vele Datsun before the Datsuns. Those Datsuns la wakudala. Wathi uNkulunkulu ungibusisile nayo imoto yami. Wabuza omunye. Wathi kanti uyabusisana nami nangalezi. Abazalwane baka 21st century. Abazalwane abathi ukuthi uNkulunkulu nawe kumele kube nento ebonakalayo. Uma ingasuka akayisekho nawe. Batshentsha nomthandazo bathi uNkulunkulu wami ungishiyeleni na. Elokela. Zingaki izinto ezikwenza uquestion ubukhona bukaNkulunkulu engahambile. Kuhamba izinto engahambile ngoba ebantwini uhamba nezinto. Uza nezinto. Lalelani webazalwane uNkulunkulu uyafika ngaphethe kuwena. Angaphethe. Awuteste wena ukuthi uyakwazi yini ukuhlala zisamlandela ziseza. Ukuze nina ingane ezibheka umama abuye namaswiti mangawaphethe. Nithi umama akabuyile. Akekho important because he's carrying nothing. God in our lives is not important when he's carrying nothing. He's not important, he's carrying nothing. Lithi iBhayibheli wathintwa uJob wavela amathumba. Lithi iBhayibheli wahlala ngaphandle. Uma ufunda istory sakhe uthi nalaba bebakade bengihlonipha bebekhafula amathe. Laba bekade bengihlonipha. UJob lithi iBhayibheli ubekrelekrele behlakaniphile. Yilabantu bebehlala bese kube nesigungu simzungeze silalele ekhuluma ukuhlakanipha kukaThixo. Behlonishwa indoda ehloniphekile endaweni kodwa manje into ishintshe 360 degrees. Useyinhlekisa sekuhlekwa ngayo. Will you come to church sizokuhleka? Ubese uthi wami uyaphila. While usibhizi sihleka thina. Uthembe uNkulunkulu ngentando yakhe ngempilo yakho. Uthembe intando kaNkulunkulu ngempilo yakho. Sihleka thina. Usinikele kuye. Uthi uNkulunkulu nalo kuhlekwa. Story. Hey, come on bazalwane. Nalo kuhleka kwabo is part and parcel of the story. Nalo kumokha kwabo is part and parcel of the story you have for me. Mana bebayakuhleba benza yonke into ngesimo sakho lalela mntwana sekhaya is part of the story. Naza kuwe bathi ombobuza enyangeni is part of the story. Read the Bible. Abangani bakaJob baya bayombhedela. They were part of the story. They were part of the story. Lithi iBhayibheli ngoba that is my sacred. Yeah, kumphefumulo is my sacred place. Thinta inyama. Ungishiyele umphefumulo ngoba I will never allow anybody to touch the soul. Huh? I'll never allow anybody. Lithi iBhayibheli uyathatha uSatan. Lithi iBhayibheli maseka mazi uJob uNkulunkulu abangani bakhe bebhedile. Now sekubuye konke ebekade kuhambile ngesikhonyane. Hallelujah. Then lithi iBhayibheli lana
uthi lithi iBhayibheli uJob uyaphendula after uNkulunkulu emthethisile ngezinto ebezikhuluma. Ngoba lalelani bazalwane, uma umuntu egowisha kuyafika nokubheda. Bese nini ibandla kaNkulunkulu kumele limthwale ngesikhathi sakhe sokubheda. Kodwa nina niyamjaja umuntu obhediswa isimo. Ubhediswa isimo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi ephendula kuJob. uJob uthi ephendula kuNkulunkulu after i-reprimand, I know that you can do all things, right? No purpose of yours can be thwarted. Ayikho iplan noma ipurpose yakho engaba frustrated. You asked, who is this that obscures my plans without knowledge? What is to obscure? Is to distort, making it look with words. When you obscure something, you present it in a way that's not clear. It's obscurantism. You are obscuring it. Hallelujah. Bangaka abangani bakho aba-obscure the way things are. Bese ukhwathiswe indlela abayibeke ngayo, hayi ngendlela eyiyo. Because they obscured the true nature of what happened. People are good at that. You obscure the true nature of what I said to you. I said last week, if ngisho into kuwe, when you understand ukuthi mina nawe sibuyaphi, alalele. But why do you tolerate that? Angena context. Yam nawe. That's obscuring the nature of what I'm saying and doing to you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now, uNkulunkulu uthi abangani bakaJob laba kahle kahle, they obscured everything. Ngamazwi wabo, everything they were talking. Hallelujah. Praise the Lord. You ask, who is this that obscures my plans without knowledge? Surely I spoke of things I did not understand. Usho njalo uJob. Ngikhulume ngezinto engingazi-understand. I lacked understanding. Things too wonderful for me to know. Too much, they are too wonderful to know, too wonderful to understand. You said, listen now, I will speak, I will question you, and you shall answer me. You know the conversation between Nkulunkulu and Job. I don't need to take you through it. But you know that conversation, forth and backwards, between God and Job. Hallelujah. UNkulunkulu athi kuJob, listen now, I'm going to ask you questions, and let's see if uhlakaniphile njengobuthi uhlakaniphile. Hallelujah. My ears, my ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Therefore, I despise myself and repent in dust and ashes. I know you now as a result of knowing you. I repent. Knowing uNkulunkulu bazalwane must cause you to repent. Knowing his power must cause you to repent. It must change you. The more ulokuzitshela ukuthi mina ngiyamazi uNkulunkulu kungekaguquki anything in your life. Maybe that's why nasemndenini wakho abakholwa ukuthi uyakholwa. Because ubatshela ngeindebe zomlomo akunalutho. I-attitude yakho iyafana. Usesewumloyi bo uhuye emndenini. Angithi ukuthi ugibela imfene. Ngisho usaqova the way wawuqova ngayo. Uma uqeda lapho uthi in the name of Jesus. Bese bangakwazi ukuhlanganisa. Uqova nalo mthandazo wakho. Kuba qhamba inhlamba. Hlabela bakheqa lack of synchronization engaka. Hathi lo muntu lona uyasigila. Makushona ilanga athi we need to pray before we sleep. Yeah. Kusho yena manje. Umazi uNkulunkulu izinto zayichenjela. Angeke wazi amandla uNkulunkulu nomuntu wanga. To Job, I've been hearing about you, but the theme on the thing is complete. Now, Logan Julekukona bekubhaliwe. It was predetermined. It was not something oyiphuphe ebusuku. Ayikho into ekuthethe ngesurprise, but you've not. But you're going
today. It is a complete story. Part of the story. Without those things, the story is incomplete. It's in yeah. Until let your story. This one main car. Yabona mobu bantu nawo laphana bahlale laphana nabo bayakhokhelwa abakhokhelwa ngoba not main characters. Isinabantu abangasiwa ama main characters. Inkinga you focus on them and ubesulahleka you focus script yakho ubusulahlekelwa yiloko kubize. Let me tell you something. Yabo nje never thwart the will of God until when uyivumela kodwa nethezeke entandweni kaNkulunkulu uhlale musu kususwa izinto asimeni ngenyawo. Father, we thank you, we bless your name, we bring the praise, the glory and honor to you. UNkulunkulu okhulumayo, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu osinakelelayo, izwi lakho liqinisile, izwi lakho yiko konke esikudingayo. Mnini mandla wonke ukhuluma nathi njengabantwana bakho. Thina mnini mandla wonke uNkulunkulu wethu sibheka kuwena njengomqalisi nomphelisi wokukholwa kwethu. Ungumelusi omuhle. You never, Father God, take us on a route ongasazi ukuthi usisaphi. Ngegama lika Jesu Kristu ungumelusi ohamba phambili. Lithi izwi lakho, you are not a hireling in the name of Jesus Christ, but you are the owner of us in Jesus' name. Therefore, ungeke uNkulunkulu namandla wonke ngisho kuvela impisi usishiye nayo. We thank you, Father. Ngeke uthi impisi babothanika iqhamuka usithatha usisa ngale komfula ubuthi usishiya nempisi. Ngeke umfula uthi ubhodla ebese Nkosi yami uqhubeke ulale noma simemeza sikuvusa. Uyawezwa amaphumbo wethu bese uyavuka. Sisize Nkosi yami sihlale entandweni yakho ngoba kuyona kukhona konke kwethu, ukuphumelela kwethu kukuyona, ukuphila kwethu kukuyona. Busisa izwi lakho namhlanje ubuse wonke umntwana wakho khona ngegama lika Jesu. Sigcine entandweni yakho, sigcine ezwini lakho, usigcine Nkosi yami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sihambe ngokukwesaba, ziveze uveza amandla owavusa ngawo uJesu kwabafileyo ukuze sime sigxile entandweni yakho. We thank you, Father. Busisa umntwana wakho munye nomunye, saye emakhaya usilonde, usigcine singavelwa okubi ngegama lika Jesu Kristu. Siyazi mnini mandla ukuthi kusasa lethu ligcinekile esandleni sakho esinamandla. We love you and we thank you and we bless your holy name in Jesus' name. Amen.